awubandla nangumadirisi wabona namhlanje mhla ka-24 Christmas Eve kuse-1 2025 wabona uthengile ngeke usalowo ukhithokhi wakhe. Uchaza lokho bona ukhisimusi angadla ukhithokhi umadirisi, uchaza lokho ukuthi uyixakekele. Kodwa-ke njengoba eyixakekele nje umadirisi uthini nawo namakhokho wabona uwathengephi, usebenzise lo mayimo wakhe akhumbula yabo 35 ka-KFC nawo ubehuzako uyiphuzile bandla lena. Njengoba sisho-ke njengoba esho umadirisi ukuthini njengoba edlule ukhithokhi ucabanga uChristmas Eve ungabe uthenge umaphoshini usaxakekile umadirisi uyayibo leyo nto. Kodwa nje njengoba nje zilunga-ke iy'nto zakhe njengoba nje zilunga eyibona imali yakhe ukuthi iyeza, kusho ukuthi they miss by very much, kusho ukuthi danger reversing for now. Danger reversing for now. Ngibona umadirisi nje okwesikhashana lokho, kodwa nje danger reversing for now. Ngiyabona into ayithengile umadirisi yilo khithokhi wasathenga nelona khona lapho wathenga nalelo isobho leli nayi tasty chicken. Yabona tasty chicken 2 in 1 stew mix, 2 in 1 thaka akashintshe. Okay, asike size kuma-receipt sogcina ngayo idrink lena, size kuma-receipt. Yabona uthengile napha-Chicksave. Yabona isikhathi bekubani beku-46 seconds 30 minutes after 8, 46 seconds 13 minutes after 8. Yabona siyazi ukuthi nayilona i-rainbow khithokhi 1 kg 14.99 yilo rainbow bandla njengenjwayelo. Kuzoba Norox yisobho leli, yebo kuzoba yisobho 500 gram chicken and kuzoba 699 ileli sobho bandla. Nakusengeke kuwo khithokhi ileli sobho bandla liyo 699. Yabona izinto liyo 21.98. Ngibona size kwesikhathi beku-46 seconds 30 minutes after 8 mhla ka-24 December 2025 Christmas Eve today, Christmas Eve. Kodwa nje uDerek uleke eshilo nje besadliwe khithokhi nje danger reversing for now. Naleli sobho bandla bese-ke wadlula kumadirisi wayabandla laphayana-ke bese enzela ukuthi athole amadrinki phela, abe khona amadrinki egazini njengoba kuyilona kuwukhisimusi. Kodwa uhleze kwenza lokhu umadirisi. Yabona mhla ka-24 khona bese kubani-ke bese ku-6 minutes after 9 ngoba uqale waya futhi nasebhenki ubefaka imali. Ukhumbula leya option ukwazile futhi ukuyifaka imali la esho khona ukuthi nalamasave awenzayo khona la ubuyakhipha imali ayifaka ebhenki yawo, uye ubulungise lokho waphinde uyifake i-account yakho umadirisi. Yabona ukuthi ngile lokhu elona nayi le yabona izinto zubani nayi 1.5 coke no sugar original awukho. Yabona u2 awubalini 51 rand 20 no 51 rand 80 naligobile le receipt bana ya 51 rand 80. Kusho ukuthi nayi voucher yabo voucher minus 35 wakho kesokhokha 16 rand 80 umadirisi. Yabona kesokhokha 16 rand 80 ivet lona ubani uzobe 51 rand 80 lezi zinto zakho umadirisi. Nako idate iphezulu manje nasibonile mhla ka-24 December 2025 Christmas Eve today. Lama drink-ke bandla wathengile kalona ka-KFC. Amadrink wathengile akake alona achuthe le nyawo zakho umadirisi ukuthi sibone lamanzi awasevele athule futhi. Sibone umadirisi njalo. Leza kanona avela acishe azingonakile. Okay, hhayi ake kachuthe lana-ke uzokabona umadirisi. Vele Christmas Eve uzoyidlela live lamadona ukuthi ngathi khona abadina bangathandi naye wadle live lamadona lawo khithokhi wakhe Head and Feet wadla live namhlanje obe live umadirisi. Sobona emini ncathi 1 kanjena ngoba usazochutha pheke. Ngibona nje khona ezokavele naye ukuthi usaphekeni umadirisi uma vele namhlanje lasikhathi azopheka njengenjwayelo. Okay, abaphile sebephila abantu sazobonana u-live umadirisi namhlanje ngithola live lapha ku-TikTok live umadirisi. Okay, baphile sebephila abantu so-right. Yebo awubandla kusewona mhla ka-24 Christmas Eve
njengoba eshilo-ke nje uMadesi banja nayo i-second drink yakhe awubanja ukuthi wakhumbula ukuthi uthenga awu-2 nayo banja awubanje uMadesi iwona Christmas Eve banje usebekile into zakhe usebekile yabona njengenjwayelo nayo i-rice esikuzobilo avele sanda kubeka kukalo ntonje i-rice nenazo inyawo athi ubechutha phela uqala achuthe njengoba eshilo-ke hayi uyaviva uMadesi njengoba lokhu ethenga nje ziyavela iy'nto zakhe ukuthi spend yabo la e-check-a khona ko-online uyavela ukuthi spend nale receive bayavela futhi o-receive njengoba lokhu efaka nemali abuye ayifake nayo iyavela ko-receive nale ayilindele iyavela ivelile ko-receive ibhalansi futhi khona i-eda kule ayifakile wabona so nje vele ngiyayazi le ithatha 10 days ngoba vele phela isa-processor okokuqala kule account kule bank account iyayithatha isikhathi ngaphandle-ke mase kuyilo mhlawumbe sekubo 5 days mase siphinde ngabona nje njengoba esho kuMadesi ukuthi hhayi they miss by very much the danger reversing for now ukuthi hhayi izinto zamaDesi zizoba grand right maduze sothenga imoto kuyobe sekukhende finish mase uthenga imoto-ke nje awukhende finish eshuthi yila bantu khende finish nazo hayi maduze ngizobe ukhende finish hayi umuntu uzokaboneke kusasa nje bokukhisimusi hayi bandla unayo ilo imali yakho uMadesi mhlawumbe uzothenga emva kwalo ufuna athenge noma ilona mhlawumbe uzobuya nalo futhi i-rice lakhe wona lo ya 10 kg njengoba mhlawumbe nge-boxing day noma ilo ngoba kusasa kufanele azame vele ukhisimusi mhlawumbe hayi abona nje ukuthi mhlawumbe ushayele ubhiya wabona nje ngokhisimusi khohle indaba yilona uzodla suthe nje namhlanje uMadesi kodwa uzobe live sasa ngokhisimusi uMadesi uzoyishayela ubhiya nyana yabona uzoba umuntu oright hayi ukuthi ufike kubantu abaphuza ilona sebephuza ubhiye engibubonayo ukuthi utshwala engibubonayo ukuthi buvule ngibhekile hayi utshwala ozofakela osisibona uMadesi hayi uyena uMadesi bandla hayi uyena njengoba esho phela nalokuqhumkanyana angithi akekho ethawe njengoba asho akasamile ekudayiseni njengoba phela kwamaholide abanga ukuthi uMadesi uzoyayibuyelele ngoJanuwari nje kudayise inyama ibuyele ngoJanuwari vele nje iyoziphele le weather iy'ncikinciki wabona hhayi-ke uMadesi-ke soke sibone bandla ukuthi ukhende finish siwusho nini maduze ngizobe kuwukhende finish kodwa nje kwamanje danger reversing for now okay hayi uzodla live namhlanje uzobe live uMadesi uzobe live umthola lapha ko-TikTok live uMadesi okay hayi baphile sebephila abantu usagcine lapho usayeke nje ka-13 kule nyanga usagcine ka-13 usayeke ka-13 bandla endlini encane uMadesi kulo December soke sibone uDecember uphile kangaki hayi baphile sebephila abantu vele sekhona enye drink yakhe ubona sekhona nale esavaliwe uzobe eyidlela uzoyishisa ngayo uma seqede ukudla okwamanje usayiphuzela le ncane wabona le sayiqedele hayi baphile sebephila kabantu sizobonana live nkathi emva kwa1 makoshawa u2 awuzobe live uMadesi awusejahile uMadesi hayi kwamanje nje akakayi-check-ele iy'nto zakhe a-confirm ngoba nawo lamalonje obesho ukuthi uyilindele imali cabanga lezi zinto engiyithengayo ekhadini lami kufanele ngiyi-confirm lapha kulelo statement esi-online akusona esasebhenki sala isuka khona le mali yami kufanele ayi-confirm lezi zinto ayithengayo uyayibona khona uMadesi into ekhona le kufanele ngiyi-confirm avele zibe on ziyavela kodwa ubhale eceleni ukuthi hayi kufanele ngi-confirm ukuthi ayiphumi yini le mali ngendlela engacacile wayibona ngiyithanda lapho ingiprotect-ele nayo imali yami ngofuna nje makwenzeka something ngiyi-confirm wabona into oyibonayo futhi lento ngeke wenzele umuntu ngoba ifuna uma uyi-confirma ufaka ama-credentials asebhenki njengo-username no-password wayibona lonto kusho ukuthi ngeke vele wenzele umuntu into kufanele uzenzele yona uma ukhonfirma nje i-transaction eyenzekile ufuna ufake u-username no-password basebhenki bese uyayikhonfirma futhi ubhale ukuthi hhayi debit card purchase noma credit noma transfer between accounts wayibona into kanjalo
ya funa uchaze lapho bayibone bese uyayi-confirm ibhale futhi correct ukuthini hhayi kube right. So great job bayibona nabo. Okay, hhayi Madesi ulindile bani sesijahile sithi can the finish. Hhayi-ke baphile sebephila abantu. Kodwa makuthulakele nje bengekho abantu ababhedayo ngeke uMadesi abe umuntu ochuma ngaleyo ndlela makuthulakele. Kodwa makuthi abantu basenza le mbhedo lena uzobe echoma-ke uMadesi. Senza le mbhedo kuhamba vele bekhuluma wabona. Hhayi uMadesi akakabone ukuthi unjani mhla u-Christmas Eve namhlanje 24 December. Sawuphothula unyaka nje kungekudala. Okay, baphile sebephila abantu. Sobonana. So right.